bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizi. You must get tired, please. Phecela out back siyacela. Okunye ke futhi ke ngicela ke ukudlula sengidlula nje lapha sengigoqa idlula la emabhinqeni. Ngithi ngenza kwethu akekho ngabonanga ihlazo lenze ngokumphucuzeka. Kodwa abantu engibakhalela kakhulu abaculi bangazange beze belithola ithuba lokudlala nabaningi abaculi lapha nabafa kwayimina bekhampenelwa yimi lo njengopresident wabo baba Ed kanti baba Ed lokubabulala. Ayikho into ebuhlungu engibona yenzeka kubaculi beperformiswe intatha isound sibheda okwesibili amazwi abo sebelinde isikhathi eside begodole ke when you are the artist you need to warm up, you need to get on stage warm healthy energetic hayi usungena stage uthi kududulwa nje lento yenziwa uMcineka ngithi bafowethu njoba ngangishilo ukuthi ngiyamrecalla namanje I still remain my ground ngiyamrecalla ayikho into uMcineka uyibulela impucuzeko uMcineka ubulela ama event kabasikandi event enkulu kunawo yonke uMcineka nje into nje ehamba nambe yohlala ekhaya nje bawuxoxa nomkhaya wakho sihlele bayihlalele phansi ngoba uMcineka is fucked up. Lento ayenzile lena ubaba uhashe elimhlophe ezezoculela umkakhe ebusuku ama mic avaliwe ewazi kahle ukuthi best of them all, cream of them all la kuma stand in terms of live performance iyashe elimhlophe, but iyashe elimhlophe has been compromised. Leyo nto leyo ubulala ilegend kanje yana lento yenziwe impucuzeko is a shame and it's really the shame. I'm so sad. And I'm so sad. I was very emotional when looking in those videos ekwenzeka ngendlela ngenzeka ngayo. Ngibongele umfana omncane lapha sicebe umfoko kaDlamini. Ambone zame icibula unzima. Ekhombisa ukuthi bakwazile ukuthi balokuni. Ngibongele umfana omncane lapha uduma kahle baphoqa bazama unzima. Yabona. Zonke izinto njengale ngitholele indidana mfana wami uza kahle kakhulu. Ngizwile futhi uzithelele nesibhaxo lapha na awumadoda. Labafana abanye wabaqoqobala wabo wena umlandelo vele litholele indidana. Lihambe phambili lapha kodwa kuyafihla kuthiwa akungashiya ngoba laba bayabelethana bayaqabulana kuzobe ngoqala manje kungabe khona ama results ukuthi ubani uhambe phambili ngenxa yokuthi ukhona umuntu ohlala phelezelwe njalo. Abaculi ngiyabonga ukuthi senigcinena kubona igcina kosuku lokuthi ngempela anikwazi ukuthi nizinsizwa likhona nani ninemizini ninamasende ninezinza kodwa nina niushayela umfana yedwa ihlombe kuze kube ngile ngathi noMcineka mangena kwi-trap nami engangena kuyona la khova ingane ngenza izinto ezingafanele nami ngihamba ngagcina ngikubona lokho ukuthi kuyiphutha manje ke bona ke amaphuthu wafunda ngomunye umuntu emehlele bakwethu noma ningakhohlisana nithini Mcineka noma ningaqabelana nithini nibheda nonke futhi nibheda nonke nje umuntu engumdabukela kwesami thutha senkosi esukhathile uvuma zonke njengemfene umthakathi yabona hanaki futhi akaboni message etshenziswa khendwa lengane lena lengane yamgenda ihlangene noMcineka umfana wangakithi lo gijima ayongundulula amabibe emzi yabantu ayomba amathuni emzi yabantu akhulume ngamalawo emzi yabantu izinto ezofa ishunqa mawuyinsizwa qondana nomsizwa nje induku zonke ephelele ensizweni hayi ugijima uyombula amakheshi emzi yabantu. That is an insult and that is insane. It's a sign and symptom of a failure. Waqala nomuntu wakhuluma ngamundeni wakho, waqala umuntu wakhuluma ngelawo lakho, waqala nomuntu wakhuluma ngexiba lakini khohlwa lo muntu lo usumehlule vele ayisekho into ongasazoyikhuluma naye ngoba already is time uphesheze yonke into ukungadlali kweartist udlubheke kuyena umuntu ofanele anikezwe isikhathi esikhulu ngoba uyena umculo okhiphe ialbum eshisa kakhulu kuna wonke ama-album akhona njengamanje obe lapha nemabhidi obekubalekile ukuthi anikezwe isikhathi awucabange ngene mfana kondindwa shethi ungayithelela yonke le hayi yeyonyakazi inkundla yabona no baba u4 abantu social distance idlala ubi lapha nokubhora singekho thina abanikazi bezinto kodwa ngigcina kosuku umhlaba uyabona ngibonga khona abalandeli abahlaziyayo qanjwa manga kuthi uhlonishela uqanjwa manga how many artists we have done legendary things, unforgettable things njengomroza njengonto encane njengobani bani kodwa aze bayitholele respect ngakho kubalekile ukuthi mangabe ningabaholi nima phambi kwabantu nenze iqiniseko sokuthi niyenze nishoyo ukuthi manizona emakhona iqabulana emakhona ningazoqabulana phambi kwabantu because you are taking a relationship yenu yangasese ni expose phambi kwabantu nalabalanteni wadlayo nomthobisi isithole nje engokuqa ngekhanda umcela embalo wase osebenzela ilanga konke lokho anisawathandi manje into ebuhlungu ngikhala ngoShatha lo nemhlobo ekisayo yabona awushembe isono lesi jakho ke ngenza kwethu bakwethu khala namakhani enjoy kahle happy women's day kusasa abantu besifazane sibaphathe kahle sibaspoile kube mnandi siphile kamnandi emhlabeni sizakhele kumnandi kusho mina njengondunankulu obambile esifundazweni saKwaZulu-Natal ngithi njengondunankulu obambile esifundazweni saKwaZulu-Natal nanjengomongameli wamabhinqa sengiphetha kanza kwethu happy women's day kusasa yonke into ihambe kahle kakhulu icabinet ngizoyihlela futhi sengifuna ngathi impela amadoda la ko Arts and Culture engathi afanele esibheke sezama audition lana impela nje lo muntu ozongena siyabonga kakhulu kanza kwethu siyathoba kakhulu iqhubeke nisiphathe kahle
eNingizimu Afrika siyanthanda sisaphethe impela yithi abanikazi bomcimbi ingane zakwethu siyabonga kakhulu kuku festival ngiyabonga lo mfana omnyama lokhu umkhulu ngikhombisa ukuyihlela kahle izinto zakhona uyayithatha izalule bona phana lapha kodwa ngiyamdinga uSibinofu kuku festival ngiyamdinga uMrozo mfoka afaka ukuthi siqopha umlando ngiyamdinga umzukulu yabona noma kuthiwa uzobe performance amuya kodwa akaqale la bese ehamba yala khona ke ngizwile ukuthi bamzamile bangamthola nomuntu ekhala ngiyamdinga anza kwethu ngoba I'm here to make sure ukuthi I correct history and the legacy kabasikandi ngaphandle kokuchema nangaphandle ekokwezelela kodwa so far they are coming so well done imasi izobona umcimbi wangempela ke manje kuGube festival umcimbi oqala kulonyaka hayi lesi shiphi bese siwa lapha emabhidi nalamakhola lawa sebenza nomcinwana wathule akhothi isihlama sakhe ngisho embonke yaphethe sukumani madoda ibana madoda nithathe lento niyenyaniphi nisungule endaweni niyimele ngabifile Mcineka fanele wazi ukuthi once upon a time baye kwaba khona imicimbi okuthiwa iMaskandi experience ngisho umgqumeni ababecula ngayo indidana icula ngayo kwenziwe izimangaliso eMega City umcimbi owaba inkosi yayo yonke imicimbi eyenzeka minyaka yonke lenziwa umfoka sibiya iphi namhlanje ayikho inkunzi ngaphuma esibayinisayo Mcineka fanele wazi ukuthi you have died your own natural death and ngeke usavuka ayisekho into engenzeka umuntu engasicishe mhlambe abengconyana ngoba unakho ukulalela noma ehlanya yena ugame mfoka ngcobo nawe ngiyakuthemba ukuthi umhla ka24 lapho uzokwenza justice ngoba ngiyakwazi ukuthi umoya omuhle amaculo futhi ngeke belambe kuwe abaculo futhi bayazohola imali esile futhi baphinde baphathwe kahle balale bawotela lapha kumbuso wamaciko basikali festival game mfoka ngcobo ngiyakuthemba futhi ngiyakuthemba khona isithuthi impela kodwa ngoba uyulalela ngiyakuthemba Impucuzeko is normal. Impucuzeko is normal yizwa ngami.